Ngibingelele iy'ngane zakwethu, ngibingelele bodadewethu. Bafowethu, nayi inkulumo esuse umsindo lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Angazi u-admin weBafana Besithende ebecabange ini phecelezi i-AROS mayezobhala le nkulumo le. Ngicela uma ungaka-like ungilaykhele, uma ungenankinga ungifolowe. Le nkulumo lena-ke ifundeka kanjena-ke ngane zakwethu, uthi uShezi ngeke ahlulwe ukumaka isishawa. Ya isishawa, esishawa futhi le nkulumo lena-ke noma angazange abeka igama ngokuqondile, yabo, ugegile. Kodwa-ke inkulumo ithi-ke njengoba nazi-ke ukuthi iy'mpofana zizobambana ne-AROS ngeSonto ngo-6 uma ngingasilo iphutha, ngo-6 impela ntambama. So ishawa-ke ngicabanga ukuthi-ke noma nje ngingathi ngicabange ubhekise lapha ku-Luke Buckman, umfana omncane we-Kaizer Chiefs. Ngicabanga ukuthi sonke siyazi ukuthi ishawa yini. Mawukuthi awazi-ke ishawa yilabantu noma nje ake ngithi ama-albino, bizwa kanjalo ngesiZulu uma ngicabanga, yabo. Wase wahamba washicilela i-statement sakhe-ke sexolisa ngendlela abhale ngayo. Ngicabanga ukuthi lokho bese ku-late kakhulu ngoba umsindo ey'nkundleni zokuxhumana uvele waphakama kakhulu. Wonke umuntu osaphotha ibhola noma ngithi nje imicasuline le ndaba eyenziwe ilo admin lo ukucwasa, yabo. Ngalokhu kuwukucwasa okukhulu futhi, yabo. Ngicabanga ukuthi yiyo lezi zinto lezi zokusukela amathimu kakhulu. Yizo lezi zinto lezi zokusukela amathimu. Ngicabanga ukuthi iy'mpofana ngeke uy'bone zibhala into ethe phecelezi ngenye ithimu. Ngeke uze uyibone i-Kaizer Chiefs, ayikwenzi lokho, yabo. Kodwa amathimu amaningi ayakwenza nge-Kaizer Chiefs, yabo, behlekise nje, yabo. Kodwa singabi nayo inkinga ekutheni noma inkinga ephathekayo, yabo. Kodwa lana-ke eyi ubhede kakhulu u-admin lona, ubhede kakhulu bafowethu, awukwazi ukucwasa ebholeni, yabo. So eyi asazi-ke ukuthi izohamba hamba ifike kuphi le ndaba, yabo. Asazi-ke ukuthi izohamba hambe ize ifikelele kuphi ngoba kuyacaca ukuthi ayiphelile ngoba abalandeli abaningi abaneme neze ngoba futhi akusibona futhi abalandeli be-Kaizer Chiefs kuphela okubuka ngathi abaneme, abalandeli bebhola, yabo, bayo i-P_S_L abaningi ukuthi why u-admin lo abhale into ekanje ey'nkundleni zokuxhumana maqeda e-delete i-post. Yena shuthi ebengaboni ukuthi le nkulumo ayibhalayo ingasusa umsindo ngoba phela inkulumo ecwasayo le kakhulu, yabo. And ebholeni lonto-ke ayifunakali nhlobo, yabo. So eyi asihambe sibone iy'ngane zakwethu, asihambe sibone ukuthi-ke isiphatheleni-ke le y'ndaba lezi. So lokhu sini-update-a nje ukuthi kuhamba kanjani. Ngibonge iy'ngane zakwethu.